ngoba ngishumayela Genesis ilizwe liyophetha ile nhlobo nje ene-engine isiphehla daba. Yabona nje basihamba kule mgaqo nje iy'moto ezawumba lo mgaqo zisekho zafika ezawumba zase ziyadlula. Thina sesigijima ngama-4x4 sigijima emgaqweni olungiswe ogandaganda. Ugandaganda bawuyolungisa umgaqo uyathwalwa ukuze uye la uyakhona ngoba akufanele uhambe isikhathi eside. Kodwa ugandaganda uyodudula intaba uyokududula amadwala uyovula indlela la bengekho khona. Uyabathwala bakhe aphinda bahole endleleni. Sithwalelwe ukuthi ziyingquzu lantaba, sithwalelwe ukuthi siyodudula amadwala, sithwalelwe ukuthi khona kufanele basinde, sithwalelwe ungacabanga ukuthi uvele uthwalwe nje uthwala ngoba ugandaganda kunendawo la uyakhona bazothi masuphile wahlele bamagebhugebhu bese uyadlula bese uyasithela. Lezo imoto kade uyiphela ngelinye ilanga mazithola uhamba la zishayela amahuthi zithi uhamba kancane nakamsuwana uvula lo mgaqo wawungagijimi wawuhamba kancane. Oho ayakugijima ngiyaphala khona imoto izogijima ngiyapha ngidila namadwala wakhambe foshona wakha endaweni abantu abangakaze bacabanga ukuthi ngaba noma ngaba khona isite athume mina ngiyekhona funa indlela wenkulunkulu athi udafida noma ngahamba esigodini sethu nokufa athi akunakwesaba okubi ngoba wena nami athi intonga yakho athi nododolo lakho athi siyakuthokozisa. Noma ngangambingelela John K. Noma ngasho title yami. Akuyona i-title mina. Babizwa nje uNkulunkulu. Nginama plans amahle nami kwemodela. Ngivele ko TV.